Mayingikhethe inkosi mina wasekuphakameni. Amen. Amen. Ya. Ngiphakama nje ngihabehlabelela le ngoma bangcwele abahle enkosini. Ingoma eyayithandwa yilo leli qhawe lasezulwini abathi asikhulume ngalo obaba. Ngoba mhla ithatha lendima yayo kwakungekho lula. Wathi uma isehamba ubaba ilanga inkosi ngaleso sikhathi yayingekho phakathi kwamaNazaretha. Bathi abazali bethu yayikhishiwe, umuntu ekhishwe kubo. Uthi wahamba wena ushiwe enkosini eyingcwele. Mhlazane uthatha lo msebenzi inkosi yahlupheka kakhulu. Namhla ke sekumnandi yonke into sikhomba ngophakathi noma kubuhlungu namanje izitha ingapheli. Kodwa inkosi yahlupheka. Bathi yathi uma ibuya kaZulu inkosi ilanga ingasayihambeli yona sekukubi iManazaretha ingcwele bathi kwakufanele ayihole azoyifaka ngaphakathi emzini wasekuphakameni abantu basekuphakameni bamjaha wabaleka wangakwazi ukuyifaka ngaphakathi inkosi ayihole ngesihlangu sayo bathi ke kwasuka inkosi yasemaqadini endala sekungasekho umuntu manje okwazi ukuphatha lesi sihlangu wayolanda inkosi inyanga yezulu kuthiwa yayihlele enqayizivele Kuthiwa yathi simile imoto eyayithwele umzimba wenkosi, kuthiwa iqhamuka la inkosi yamaqadi, inkosi inyanga yezulu idonsa iza nayo, kuthiwa yayisifika iwuka, yayisingena nayo ngaphakathi emzini wasekuphakameni. Kwase kwenziwa usiko lalapha ekhaya. Kusukela ngalelo langa ayiphindanga inkosi yazi yahamba yasihola noma kubuhlungu yazi kwaba sekupheleni ngo-1995 September. Amen. Kuthiwa kwathi sekuhleliwe emzini waseMbeka sekuphunyiwe ekuphakameni ngoba abantu babethi ngalowo nyaka ka-77 angeke inhlangano iye entabeni ngoba sizilile kusho abantu basekuphakameni betshela uNkulunkulu ukuthi Nkosi angeke siye entabeni ngoba sizilile kuthiwa kwasuka amandiya eFinikisi aze azofika ekuphakameni athi thina bonile lo Shembe uthi ayiphumi inhlangano ukhona uShembe ozohola abantu uze kuyofika entabeni amen amen akubanga lula bancane ngalendlela yokuthi bathi wayengekho umuntu wayezothwala izitsha zomhlangano bathi abaziyo namhla sonke sithi sasilandela khona babelandela nje ngoba bebona inqwaba njenganamhla khona bahleli nje nathi abalandela ngoba bebona inqwaba yabantu kodwa uma usufuna umsebenzi kaShembe ngaphakathi kuyo ukuthi wena uyamthanda yena uShembe uthola ukuthi akazi lutho ngoShembe bathi ya ubiza umhlangano yathi ngizowuphuma kusasa ngiye entabeni yasenhlangakazi kusho iqhawe lasezulwini ungalezinda ilingananga labasemhlabeni yathi ngizoyithwalela mina izitsha uma ukuthi abekho abantu abazothwala izitsha yathi ngiyohamba ngiphumula ngiyoze ngifike enhlangakazi kwafika ezinye izigijimi zathi sibabonile abakabheka bezawo bevuka bethi sebehambile bona nenkosi salani nina zasuka izinsizwa ezayinesibindi kungekho mfundisi kungekho muntu zawuthatha umhlangano kuthiwa wawuholwa insizwa kaNgcobo. eyayiyibamba ebukhosini bakaNgcobo igama lokwakumfundisi. Zawuthwala zaze zawufika nawo umphongolo wesivumelwano phezu kwentaba. Amen. Amen. Engathi nathi bangcwele uShembe engasipha leso sibindi. Salaba abantwana bangaleya baleya mnyaka. Sokuthi noma uNkulunkulu abantu bemphika ezweni. Kodwa thina sithi siyakumlandela noma phi lapho ekhona. Amen. Bathi yafika yashumayela into yasezulwini yayisibaphakamisa abanye ngabanye yathi angifuni ukuthi sibe lapha sizoloba amagama ethu kodwa uthole ukuthi uhambo lwethu liyize kwathi uyicala-ke lapha ekhaya ukuthi uzophela umhlangano engekho umuntu othi ngimbonile ubabamkhulu wathi kimi Asazi noma namhla sabuzana yini ukuthi wena umbonile uShembe. Basukuma abantu bangcwele washo wathi ngiyibonile inkosi yathi sihlalelele ekuphakameni kwasukuma ngishade besele bathi hayi namhla sifikile lapha enhlangakazi nje kade singayile enhlangakazi sihlele emakhaya ngoba sithi sizilile yafike yasithethisa inkosi yasekuphakameni yathi asingale entabeni ngoba isilindile phezulu Sayihlabelela le ngoma engiyihlabelelayo esithathu. Namhle ikhipha ungalozindo ugcwele amabhunu namaphoyisa namasosha ibheke enhlangakazi sekuliwe bangcwele ekuphakameni ngoba akaholanga kalula lo msebenzi uShembe. UShembe akaze ahole kalula bangcwele. Kusukela kubabamkhulu akaze ehlale kalula. Kuthiwa wayisusembeka ethi namhla sekufa abantu abantu abami siyakhona emzini wasekuphakameni siyongena. Ngoba ukukholwa kwesinye isikhathi kuyaphela umuntu kuvuka inyama. Kuthiwa zaviva ezakithi, zaviva intombi zakithi ezazikhona ngalezo ngaleyo minyaka ziphethe ocelemba ziphethe izenze zithi namhla siyongena emzini kamqalo wendlela. Kuthiwa zasuka zayilandela inyanga yezulu ihamba phambili. Kuthiwa zathi uma ifika esangweni wathi hawu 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 kanti ngihamba nani nje ngithi niyakholwa kanti anikholwa. Hawu. Wathi nizongena lenze ningibulala abantu bakaNkulunkulu. Wathi ufuna uShembe akasuke manje angilandele siyahamba sibheke enkosini emaqadi lapho esibheke khona. Abanye basala khona lapho bathi hawu kanti uyigwala. Besho uNkulunkulu. Zafika sekusemzini wasemhleli bangcwele kufika obaba uNgubane zathi inkosi laba bantu basibulele sifuna ukuyoyipheyisela. Izwani bangcwele uNkulunkulu uthini? Uthi nifuna ukuyokwenzani? Usho ngoba umphathi sithi nifuna ukuyokwenzani? Bathi inkosi labantu babulela izingane zethu. Uthi lalelani lapha. Uthi niyangibona mina. Uthi nguShembe mina. Uthi ayikho into engangilalela emhlabeni. Uthi wathi amaphungeza ayangilalela. Wathi inyosi mina ziyangilalela. Wathi azikho izilwane engangilaleli. Usho uShembe. Wathi lephi ngingayiqeda ngosuku. Wathi kodwa abasezulwini abakasho lutho. Usho inyanga yezulu bancwele kuthiwa sikhulume ngayo. Wathi abasezulwini abakasho lutho namhla lempi mina ngingayiqeda ngosuku. Wathi asikho isilwane esingangilalela emhlabeni mina. Asakhiwanga kalula bangcwele. Amen. Bathi sathi sesihlele embeka kanjalo. Kwafika inkosikazi yakaMbambo, umama Mambambo wayewumphostoli. Bathi inkosi yamaqadi endala yayingekho. Inkosi inyanga yezulu ihlupheke ihamba nathi emahlathini ihamba nabazali bethu. Wathi hayi ngithunyiwe lapha, ngithunywe uShembe lo kade ekhona izolo. Uthi angizosho ukuthi indawo engizawufika khona Usontisa abantu bakaNkulunkulu isitholakele. Kwangena emotweni ngaleso sikhathi kwanyukwa kanti iyona indaba inkosi inyanga yezulu yathi ade icabanga la enhlizweni yayo ukuthi iyona ekufanele kusontelwe kuyona. Amen. Engathi uNkulunkulu engabusisa emikuzwile kancane.